Baba wena ophethe amandla onke, uNkulunkulu obuse indaweni zonke zabaphilayo, uNkulunkulu ohlalela izikhathi zonke kusukela eqaleni kwazo ukuze kube sekuphetheni kwazo. Wena obonakalisa ukuhlakanipha kwakho ngokuguquguquka kwezikhathi kuze kwambulwe ekupheleni kwezikhathi. Siyakholwa Nkosi engcwele ukuba ngalezi insuku Jehova namhlanje siphila phakathi kwazo uyaziveza uyazibonakalisa ukuhlakanipha kwakho okungaphezulu kokuhlakanipha nokwazi kwabantu. Sinenkolo futhi Nkosi yami uba ngosuku lokugcina uyakuzibonakalisa ukuhlakanipha nokwazi kwakho ngokupheleleyo. Baba olungile ongabonwa ngamehlo kepha oziveza ngemisebenzi, uNkulunkulu oyingcwele ozwi lakho lingenakuzwakala njengeindebe zomlomo womuntu kepha liphakeme ngaphezu kokukhuluma kwabantu. uNkulunkulu oyingcwele ozibonakalisayo azenzele azikhulumele ebantwini bakho. uNkulunkulu namandla ubonakalisa ukwazi kwakho nokuhlakanipha kwakho ebantwini. Siphambi kobuso bakho Nkosi ngalolu suku lokudumisa lwesabatha ukuzokhonza, ukuzokubonga, ukuzokuphakamisa. Wena owabeka imbewu yakho ezinhlizweni zethu nasemphefumulweni yethu, ayazi yathathwa isitha uNkulunkulu engcwele njengaleyo mbewu yawela emhlabathini yadliwa zinyoni, kepha ingelosi yakho wayithumela Baba wami ukusibheka ubusuku nemini, yavikela leyo mbewu owayitshala ezinhlizweni zethu Nkosi yami nasemphefumulweni yethu. Yamila namhlanje ithela izithelo ngokuhlukahlukana kwazo Nkosi yami, usaqhubeka uyibeka Nkosi engcwele imbewu entsha kithi, kepha izwi lakho limilile ngaphakathi kwethu. uNkulunkulu ophilayo ukholwa kuwe kumilile ngaphakathi kwethu, ukwencika nokweyama ngawe Nkosi kumilile ngaphakathi kwethu, ukukwazisa ngaphezu kweinto zonke nangaphezu kobukhosi bonke nangaphezu kweinto zonke ezithandekayo. Yikona Baba ophilayo ngaphakathi kwethu. Siza kuwe Nkosi engcwele ngoba usikhethile, usithandile. Namhlanje siza kuwe ngoba nathi sikhethile futhi sikuthandile. uNkulunkulu ophilayo sizokhuleka kuwe kuba ubudlelwano bethu kanye nawe Nkosi yezulu nomhlaba bungabi obesikhasana ngenxa yezinto esizidinga kuwe ngalesi sikhathi, kepha ubudlelwano bethu nawe Nkosi owasazi singakazalwa, owasazi singakaphiwa amabizo ngabasizalayo, owasazi singakoni, owasazi singakafundiswa yizwe, singakaboni into zezwe, nosayosazi ekupheleni kweinto zonke. Lapho abaningi sebesikhohliwe uNkulunkulu uyosazi. Siza kuwe uNkulunkulu engcwele, wena owazi namhlanje Baba wami abadala bethu abaphumula kudala Nkosi yami, namhlanje abangasaziwa izizukulwane esiphilayo esivela namhlanje, abangasababoni naseyithombeni ngokubazi, kepha wena ongalibali abantu bakho, nongalibali imisebenzi yabo, nongalibali ukukholwa kwabo namazwi abawakhuluma nawe emfihlakalweni. Siza kuwe uNkulunkulu engcwele ukuze ungasilibali, uNkulunkulu ekuphileni kwethu uze ungasilibali nasekufeni wethu. Nkosi ephilayo siza kuwe ukuba ungalibali amabizo ethu, uze ungasilibali Nkosi yami nalapho engasakhunjulwa amabizo ethu, kepha kusele nje umuzo uba seke saphila. Wena uyakusazi, uyakusikhumbula ngako konke kwemizuzu yethu, uyakwazi. Namhlanje siza kuwe kuzokhulekela ubudlelwano bethu kanye nawe Nkosi, ukuthi bungabi ngoba esikhashana, bungabi ngoba izinsuku lapho sadinga khona ukudla nalapho sadinga khona kokuphila, kepha ubudlelwano bethu kanye nawe Baba bube ngoba izinsuku ngeinsuku osibekele zona ezweni,
nalezo insuku Nkosi yami esingase kuba ngazo ezweni, kepha silindile emoyeni, silindele ukubuya kwenkosi uJesu eyathembisa ngakho ukuthi iyabuya. Nkosi yami, lithi izwi lakho bonke abaleleyo abasemathuneni bayakulizwa itilongo eliyokhala ngalolo suku. Sizokhuleka kuwe Nkulunkulu ukuba namhlanje uma indlebe zethu zivulwa ukuzwa izwi lakho, zingabuye zivalwe ilutho. Nkulunkulu ophilayo, ukuthi ngalolo suku esiyophunyuzwa ngalo indlebe zethu zomoya singavaleki, kepha Baba silindele ukuzwa. Nkosi yami, ilanga lapho kuyokhala khona umsindo ohlukile kuneminye imisindo ekhalayo ngalezi ikhathi, lapho khona amehlo ethu ayavuleka khona abone, lapho khona siyaphiwa imizimba emisha esiyakuvuka nayo njengalolo suku. Nkulunkulu engcwele, kwathi uma wenza Nkosi ephilayo ubonakalisa amandla akho esiphambanweni. Nkosi yami, lapho bathi khona babemi nembala lo muntu ube indodana kaNkulunkulu, yadabuka iveli yethempeli, kwaqephuka phakathi Nkosi yami, kwaze kwayozamazama umhlaba, kuthiwa kwavuleka amathuna, kwabonakala abantu ababelele bephuma nemizimba yabo bengena eJerusalema. Nkosi yezulu nomhlaba, siza kuwe namhlanje ukuzokhuleka kuwe kuba lolo suku othembise ngalo lokubuya kwenkosi uJesu, lolo suku othembise ngalo lokubuyiselwa kwemizimba yethu, lolo suku lokunikezwa kwethu imizimba emisha. Athi Paul umpostoli, ikhona imizimba yenyama nemizimba yomoya, ikhona njengoba kukhona ubukhosi basemini obuyilanga nobukhosi basebusuku obuyinyanga. Nkosi yezulu, sizocela kuwe kuba leyo mzimba yethu esingayiboni ngamehlo, kepha esaziyo namhlanje ngoba sikuzwa ukuphila kwethu emoyeni ngenxa yomoya wakho engcwele osinikeze yena, oze ukuba sizwe ukuphila kwasemoyeni sisenyameni. Baba wami, leyo mzimba yethu ize yondleke, ize igcineke. Baba wami, ize yembathiswe ngamandla akho, ize ifunzwe Nkulunkulu ophilayo okuyidingayo okuyizwi lakho, kuze kuthi uma kufika leso sikhathi imizimba yethu yenyama yakhathala khona, ize Baba wami ifadalale phansi iphele, imizimba yethu yomoya iqine ibe namandla. Nkosi yami, siyazi ukuthi lokho akuyokwenzeka ngalolo suku nje kuphela, kepha kuyimisebenzi yethu esiyenzayo nsuku zonke nangamasabatha onke, lapho khona sizindla ngezwi lakho, lapho khona sizifunza ngezwi lakho, lapho khona siphunze emthonjweni wezwi lakho, lapho khona sizihlanza Nkulunkulu ngezwi lakho. Siyazi ukuba uma sikuphinda-phinda lokho, njengoba sikuphinda-phinda emzimbeni yethu yenyama, lungeqi usuku singayifunzanga imizimba yethu yenyama, lungeqi usuku singayihlanzanga imizimba yethu yenyama, lungeqi usuku singayembathisanga imizimba yethu yenyama. Nanjalo Baba, siza kuwe namhlanje ukuzophinda-phinda ukunakekela imizimba yethu yomoya. Nkosi yezulu nomhlaba, kuze kuthi uma kufika lolo suku Nkosi ephilayo esiyakuma ngayo leyo mzimba esikholwayo ukuthi usibekele yona, ebese kubonakala Nkosi abazinakekela nababhekelela ukuphila kwabo emoyeni, bonakala ukondleka kwemizimba yabo, bonakala ukufudumala kwemizimba yabo, bonakala ukuhlanzeka kwemizimba yabo. Nkosi yami, okwathi uma beboniswa uNkulunkulu wami uJohane uthi ngabona isixuku ezulwini, khona lapho ngabona kusa ibandla elikhulu livela emhlabeni, kwaphuma izwi phakathi kwesixuku ezulwini, bangobani laba? Baphendula elinye athi yibo laba abavela emhlabeni, abambethe ingubo ezimhlophe, banqoba izinto zonke, bahlanza izingubo zabo ngegazi lewundlu. Siza kuwe Nkosi yezulu nomhlaba ukuzocela ukuthi ukuma kwethu emhlabeni, ukukhonza kwethu emhlabeni, Baba wami, ukuhamba kwethu emhlabeni, noma sikwenza konke sisenyameni, kepha kwakhe Baba
ukuphila okungaphakade usakhela nefa emzimbeni wethu womoya, uze kuthi uma lifika lolo suku indlebe zethu zingavaleki, amehlo ethu angavakeki, nemlomo yethu ingavaleki, sibe njengabangazi uNkulunkulu engcwele ukuba bayakudumisa kanjani. Nkosi yami siyakhuleka kuwe namhlanje singena osukwini baba wami lokuzokwamukela lenyanga owehlisa ngayo umoya wakho engcwele, wasifundisa amahubo kamoya engcwele esiwahuba lapha namhlanje senyameni. Siyazi Nkosi yami njengokusho kwezwi lakho ngengilosi yakhe ethi ngeke nilihube ngenyama yakulomhlaba. Siza kuwe Nkosi yami ukuba uze usifundise uNkulunkulu wethu amahubo akhe emoyeni, njengalokho abafundi bakho bahamba nawo wathi ngalolo suku okwambuleka kubo ukuba bambone uJesu kuthiwa bahuba ihubo elisha kosala bangazange balihube ngaphambili, ngoba ngalo mhla kwambulwa kubo Nkosi engcwele ukwazi okusha. Nangalolo suku uNkulunkulu ophilayo uPaul ezakunikelwa Nkosi yami umoya wakho sewumbonisile ekhuluma phakathi kwabalandeli bakhe abayibandla ethi umoya uyasihumayele wabandleni onke ukuba singihlalele ibophe eJerusalem. Kepha inkosi yanginikeza amandla yangiqinisa ukuba ngihambe ngise ngishumayele ngaleli themba esinalo ngoJesu Kristu. Kuthiwa bamphelezela Nkosi yami, kwathi uma befika ogebeni lolwandle baguqa phansi bathandaza, babuye bahuba kanye naye ihubo elisha abangazange balihube ngaleso sikhathi. Nkosi yezulu nomhlaba, siza phambi kobuso bakho Nkosi engcwele ukuba indebe zomlomo yethu zingavaleki uNkulunkulu ophilayo, kuze kuthi uma kufika lolo suku lapho ingelosi yakho yakusola khona ngehubo elisha. Nkosi ephila inhliziyo zethu zivume ney'ndebe zemlomo yethu zivume uNkulunkulu ophila kuba lifundiswa kithi umoya wakho engcwele. Kasizile kuwe ukuze ukhulekele inyama yethu, kepha sizokhuleka kuwe ukukhulekela imphefumulo yethu. Sizokubonga Jehova ukuba uyigcinile inyama yethu, sizokubonga Nkulunkulu ukuba uyihlengile inyama yethu. Kepha ngaphezu kwento zonke sizocela Jehova ukuba uze uyigcine imphefumulo yethu uze kufike usuku lolo owathembisa ngalo athi uPaul wasinikeza umoya engcwele oyisibambiso emphefumulweni yethu kuze kufike usuku oyakusikhulula ngalo. Baba Nkosi yamakhosi, namhlanje uma sikuthana phakathi kwalendlu ukuzodumisa nokuzobonga, ukuzophakamisa nokuzohalalisa imisebenzi yakho namandla akho Nkulunkulu engenakulinganiswa, siyacela kuwe Nkosi yezulu ukuba le mizimba yethu engabonakali mayivume kanye nathi uNkulunkulu ophilayo kuloku kudumisa, nalezo ingelosi Jehova ezimi kanye nathi indlela yonke okuyizo ezisifundisa ukuhlakanipha kwakho ubusuku nemini, mayivume kanye nathi Jehova, kuze kuthi uma singena phakathi kwale nyanga ukudumisa uNkulunkulu ophilayo nokubonga amandla akho omise ngawo inkonzo yakho, kuze kube lesi sikhathi ibandla lonke lakho malivume, ibandla lonke lakho madumise, ibandla lonke lakho Nkosi malihube ngezwi elilodwa Nkosi yami elivumayo uNkulunkulu ukuba nembala waliseka ngoJesu Kristu oyinkosi oyitshe lingenakugudluzwa. Baba oyingcwele, sizokhuleka kuwe, sikhulekela ibandla elibonakalayo, sikhulekela ibandla elingabonakali, sikhulekela ibandla elisayobonakala oyolambula njengalokho asho uJohane embulelwa ethi ngabona izulu elisha ngabona nomhlaba omusha. Siyakholwa Nkosi yami phakathi kwalelo zulu elisha nomhlaba omusha kwabe kukhona ibandla elisha owabusakhele lona baba wami. Ngizokhuleka kuwe ukuba uze uligcine ibandla lakho ngalesi sikhathi ey'ntweni zonke njengalokhu uligcinile uNkulunkulu ophilayo kuzo zonke lezi ikhathi, nakuyo yonke leminyaka, nakuzo zonke ivunguvungu elidlule kuzo. Nanamhlanje Nkosi yami umasimi sibona ukukhazimula kwakho, sibona ukwenza kwakho kabusha, sibona isineke sakho naso ngathi, sibona isineke sakho onaso ngabantu Nkosi. Oh baba wethu ezulwini, uma bekuya ngathi kanje ngoba wenze ebandleni kaKhora wavula umhlaba Nkosi wami abagwinya
ngaleso sikhathi uma bebuya ngathi ngey'nhliziyo zethu nokufisa wethu nawenza njalo, kepha ngesineke sakho uNkulunkulu onasa ngabantu, nangesineke sakho uNkulunkulu onasa ngebandla lakho. Uligcinile ibandla phakathi kwemilomo yonke ebhodlayo, uligcinile ibandla phakathi Nkosi yami kwey'ngonyama zonke, uligcinile ibandla phakathi kwemikhonto yonke eyabehlasela ibandla lakho. Namhlanje uma simphambi kobuso bakho sizodumisa Nkosi, sizobonga Nkulunkulu ukulunga kwakho namandla akho nobukhosi bakho. Namhlanje uma sifunda imangaliso yenziwe baba wami ebantwini abahamba ngaphambili, kuba sengathi Nkosi awenzi kithi njengoba wenza kubo, kepha siyakholwa Nkosi kuba useyilo uNkulunkulu owayenguye ngaphambili. Siyakholwa futhi Nkosi yami kuba usenza namhlanje njengoba wenza ngaphambili. Sizocela kuwe njengocela kaJesu Kristu ethi ngiyakhuleka Nkosi, kepha ngikhulekela ukuba ubasuse ezweni, ngikhulekela ukuba ubagcine bemunye. Aba sizokhuleka kuwe ukuba uze uNkulunkulu ophilayo usigcine simunye silibandla lakho, njengalokhu uNkulunkulu umholo wasungula ngayo lenkonzo wakhulekela ubunye bayo osephilayo kwasekuhambeni konke kwakhe kuze kube sekugcineni. Sizokhulekela ukuba inkonzo yakho ibe yinye Nkosi yami, njengokusho kombhalo ethi Nkosi inye nokukholwa kunye nomoya munye. Baba wami siza kuwe Nkosi yethu ukuba uyinkosi eyodwa yokukholwa kubodwa esinakho nokomoya wodwa esinawo. Aba sizocela kuwe ukuba lemimoya yonke eyahlukahlukene isingabi namandla phezu kwebandla lakho, njengalokhu ingazange ibe namandla ngaphambili, isingabi namandla namhlanje phezu kwebandla lakho. Izindlela zonke ohleke ngazo ibandla lakho siyamangalisa, izindlela zonke ohleke ngazo abantu bakho Nkosi zibonakalisa ukuhlakanipha kwakho phezu kokuhlakanipha kwabantu. Namhlanje siyakhuleka Nkosi, uma sikhulekela uba usigcine emzimbeni yethu yomoya, ungeyigcine imizimba yethu yomoya emhlabeni, kepha siyazi uba uma limisiwe ibandla lakho uyoyigcina imizimba yethu yomoya phakathi kwenkonzo yakho, uze Baba uyisekele, uyivikele, uqhubeke njalo uyicushisa njengalokhu wamcushisa uJesu Nkosi ephilayo efunwa ngapha nangapha, kepha wamcushisa Nkosi yami njengalokhu wamcushisa noMoses efunwa ngapha nangapha, njengalokhu wamcushisa uDavide efunwa ngapha nangapha. Akuzange kube ukuvuma kwabantu, akuzange kube ngokukhetha kwabantu, kepha Nkosi kwaba ukukhetha kwakho nokuvuma kwakho nokuthanda kwakho. Ngiyakhuleka kuwe Mesiya wethu, ngiyakhuleka kuwe uNkulunkulu wethu owazi konke emfihlakalweni yakho. Nkosi yami siyacela ukuba noma usempulela izinto zonke ebukhosi bakho obuyimfihlakalo yakho magcinwe kuwe uNkulunkulu ophilayo, uze uNkulunkulu ophilayo abantwana bethu ekwazini kwethu Baba singabi ngabazi konke nababona konke, kepha uNkulunkulu ophilayo simangazwe ukuhlakanipha nemfihlakalo yakho Nkosi yezulu owenza ngayo izinto emfihlakalweni, uzibonakalise ekukhanyeni kubantu bakho Nkosi yami, usufezile okomsebenzi wakho Baba onamandla.
namanje siyazi ukuba uphizi wena uyasebenza, usebenza okusha ebandleni lakho. uNkulunkulu ophilayo esingayikwazi njengamanje, kepha esizokwazi uma usokwambula Nkosi yami ukuba kuyini obukwenza ngalezi insuku nangalezi ikhathi. Baba siyadumisa, Baba siyakhonza, uNkulunkulu engcwele. Sifika kuleyo ndawo lapho khona Baba welungile kwathi uma abantu bedumisa baze bamisa ithempeli abathi lingeli kaNkulunkulu ongaziwayo, ngoba babona bezwa bafunda nangezinto ezenziwa yilo uNkulunkulu, kepha bambonanga ngamehlo. Bemisiwe bonke uNkulunkulu bezithixo emathempeleni abo, kepha ukhona lo uNkulunkulu owenza umsebenzi omkhulu. Ukhona lo uNkulunkulu owakhulunywa abantu abayinkosana, kepha abangazange basibone isithixo sakhe, abangazange uNkulunkulu ophilayo bakhothame phambi kwakhe bamakhela ithempeli bathi leli lingile kaNkulunkulu ongaziwayo. Kwathi uma kufika isikhathi Nkosi yami kwawulethunyelwa nguwe nesizweni, wafika phakathi kwabantu eAthens, uNkulunkulu ophilayo wabona amathempeli onke, waze wafika kuleli thempeli lakhiwe, wabuza ngalo bathi lingeli kaNkulunkulu ongaziwayo. Waqala wakhuluma ngalo uNkulunkulu abangamaziyo, waqala wakhuluma ngalo uNkulunkulu ababone imisebenzi yakhe, kepha abangamazi uNkulunkulu engcwele. Sizokhuleka kuwe Jehova olungile, uzokuthi uma kufika isikhathi lapho kumele sichaze kubantwana bethu nakubantwana babantwana bethu ukuba ungubani. Singekho isithixo sakho phambi kwalendlu, ungekho umfanekiso wakho phakathi kwalendlu, zingekho izakhiwo esingazikhomba uNkulunkulu ophilayo kuba nabo ubuqu bakhe Jehova. Kepha uthi uma kukhulunywa indebe zemlomo yethu sifakaza ngemisebenzi yakho, sifakaza ngezwi lakho, sifakaza Baba ngokusikhusisa kwakho. Amehlo abavuleke bathi nembala lo uNkulunkulu ubeloke phakathi kwethu ngamandla, kepha singamazi singamboni. Lo uNkulunkulu nembala uyena obenza imisebenzi emkhulu phakathi kwethu, kepha besingamazi ngegama. Akuqinga amadolo bakudumise Nkosi yezulu nomhlaba, sizwa kuwe uNkulunkulu engcwele enkonzweni yokudumisa, enkonzweni yesabatha, enkonzweni yokwamukela isidlo esasamukela Nkosi yami njengalolo suku asukuma ngalo uPaul nakwamukela Nkosi ukuba ngosuku inkosi yabiza kunikelwa ngalo yathabatha isinko yasibonga yasihlephula yabapha. Nkosi yami sizocela kuwe ukuba uzohlanganyele kanye nathi, uze uzambule phakathi kwethu, uze usibonakalise phakathi kwethu ngamandla akho amakhulu. Udumo nobukhosi nokubonga konke makube kuwe nakuJesu Kristu inkosi nomfeli wethu, nakumoya engcwele njalo kuze kube phakade. Amen. Baba wethu osezulwini, mahloniswe igama lakho, umbuso wakho mawuze, intando yakho mayenziwe emhlabeni njengasezulwini. Usiphe ukudla okwanele, thethelela amacala ethu njengoba sibathethelela abanamacala kithi. Ungasingenise kulingweni, kodwa sindise kuwe, ngoba umbuso ngowakho namandla nobukhosi kuze kube phakade. Amen. Udumo, ukhosi namandla makuhlale kuNkulunkulu nakuJesu Kristu inkosi yethu nakumoya engcwele njalo kuze kube phakade. Amen.